Alenzeni ngizama ukusho. Ngeke. Mina. Cha, qadelani kayo. Take away u10. Bale. Woza tata ungiphusha la tata. Ipapa lami liyabila ngapha nginama take away u10. 10 take away nepapa lami liyabila ngapha. Nama lokhu njani? Isalad vele manje sesalithenga manje. No problem. Senze kanjani? Ababili ne? Bese ngifaka isalad leli kuphela or ndawo zonke. Faka li1. 5 rand kuphela kaje lamla. Okay. Or 6 swipe phela, ongisaphela rand ngapha. Uzokwenza amasalad awuthula. La nje. Now 10 rand bazoswipe lokhu njani? I got me right la khula. Ya ushawo 2 sometime ninga nangibafuna abaleke. Ya ama 50 jawu 2. Angiphakela mama yona very straight. Let's sit back. One. Is SB. Hey man, hey, azini. Mana ngaphela. You are packed. One salad. Yeah, anje. Then kunifaka futhi lelandela lapho into 140. Awungisize tata. Uzogudla lapha eduze lokho njani? Amazethi. Mazethi vele ukuguqa hayi into zakhe vele. Awu. Intombazane strong yasekhaya. Awu2. Sayiphila njani ku 10 rand usokhiphile cash. Sina u10 amalokhu njani. Push impela zana lapho sinama take away u10. Ne 71. Yes. Another one. Keep 10 rand extra. Mayibuya nansi yabaleka. Take a famba. This is take away. You're not drive through ke kubizwa kuthiwa I drive through lokho. Bayazi kodwa. Bayazi kahle ngeke basalu bangayazi. Uyi drive through take a famba. Ngiyabonga mntamkhulu. Nkosibuse mkhona nakho. Athi ncenge futhi. Ngicela u10 nje mangathola nje u10. Ngaba right. Hayi bo ngisemsebenzini mina la. Hayi wena ngisemsebenzini. Into engisebenza ngayo. Iphume nini ishandisi? Benganayo khatha fika la. Wena sekudabukile. Benganayo khatha fika la. Bese. Nginayo. Usedabukile. Umncane futhi bomkhulu. Ngine show lapho khona futhi ngila. Ngine show. Ngine show. Ngibona ekhona msambu yabo. La. Ukukhona emsambu. Wasamora. Shaitat naye papa yodumo. Naye papa yodumo. Ayibona manje enzani? Namanzi abandayo. Sudlile susuthi. Ngiyakupha amanzi abandayo okwamanje ngisakupha nje. Namanzi abandayo. Ngicela base mix up konke. Awuvula isitofu esingale bafu. Ibifudumala nayo uzokwazi vula ukufaka isosi kuphela. Ingeze ukubhayizisa. Vula zonke itofu. Asambe mazethi.
Azoshoda masaladi. Asambe tata. Asambe tata. Ithi mayiphela ngapha ivuse ngapha ungiyibona indaba. Izinsi nazo indawo zonke. Khola phekwa. Khola phekwa. Asiye tata. Shaya kanje. Wayifaka kukhawula, khawula. Bese yabila kuqala izokushaya kanje. Iphehle uyithi. Iphehle kanje ke lokunje ngathi igobonga. Ngalu shaya igobonga. Nanso. Esimeni samandla siyavuma. Ishaya impela kanjalo u1 ke lo. Esimeni samandla siyavuma. Nali baba lothu. Siphethe igobongo manje mkhulu abantu abadala bavumile. Mangakaphele lo maqhawe lo magubu laba hayi khetha lami ngakavuma idlozi. Alivumi idlozi tata. Abadala bavumile. Yini baba lodumo leli khona phekwana. Uyazwa manje. Asabe tata. Sikhuluma nabadala impela-ke manje. Sikhuluma nabantu abadala-ke manje lapha egobongweni. Uyezwa manje? Batsale bengavumi. Khuluma nami ngizwe. Thina isimo somoya. Abantu abadala kuzomuntu osifazane ngathi siyambheka esimeni samandla lapha ngathi uzothatha ethempelini nje. Ingithi siyamsola ngathi nje umNazaretha ngathi uyamnukela nje. Hayibo, uba ama-50,007. Hayi 1 ama-50 faka ama-11 u-70 yodwa kuphela. Enda clear. Manje asibali ya-70 leya. Uthe 70 1 ama-50 u10. Manje uthini-ke? Lokho phela bazowafaka ngapho. 70 faka amasaladi. Ngithi mina ubingiplate mawusho kanjani. Nanto-ke tata, abavumanga abadala. Sebavumile. Nanto, angifune ukubona qhakuva lapha, ngifuna ibe fresh bese uyayivala meke yabila kanye. Okwesibili hayi sebevumile abadala. Yini papa lodumo leli? Asa included leyo la. Hayi kodwa usuyiqhawa mfana manje usuyishaya mfana ngishibhoda lichitheki. Akunawo shama niphiniphi. Buka nje. Buka ligcwele kanjani. Ngashaya kanje. Angeke ulushaye kanje. Ngeke ulushaye kanje tata. Intshebe ungakabi nayo usewumfana. Hayi ngeke. Ekulunge tata kufuneka intshebe la. Into enobuchule yabo. Ho. Asampeni. Nala lena seliphelile ibhodwe lapha. Nala lena liyavuka ngapha. Lishaya tata. Bese uyaliyeka liyabila. Bese libila isikhathi eside nje siqanyanyana nje. Sikubonde kokugcina. Shaya tata. Na ama-take away u10 ngapha. Kuyashesha kuyaphuthuma kuZikhindi. Angithi thina sidlani nawe la ekhaya. Thina sidlani so deliver upho nje. Nazi zitsha. Usakhala namanje. Usakhala tata. Let's spoon wemkamkhulu baba. Uziphi isikhathi la kuwa le? 70 mix. No, ayikho mix. 7 boss only. Kubuka lapha amazethe emasaladini. Guys, ngiyawathatha sisiyenza. Imali awabale qala sanja ngoba amaningi endawo. Yazonza ama-order amaningi ngoba shodayo. Awukathi lapho. Isikhona sine-5 la emasaladi. 1 2 3
Yabonga tata. Yabonga tata. Yabonga tata. Cha sikaqedi sesiyavala. Uround 2 years futhi. Engathi ushap khonga ubhekile ubuka nje wenzani uganga manje. Yangaza lapha bafo. Faka isosi kamandi. Namanzi abandayo. Ngiyadeliver baba. Wena WhatsApp mina. Othi indaba deliver ama price akhona wafana. Uyabo? Depend ukuthi ukuphi. Phele kangakanani. Bese siyayikhulumisa. Uthenga ukudla okungakanani. Sikwazi ukuthi silekelelane ngapha na ngapha so that uzothola into yakho. Uyayizwa manje? Nice and clean. Uyezwa manje? Night delivered. Ngabe naso isikuto kwamanje. Oh ne Uber Eats njalo iyasebenza. Uber Eats iyasebenza. Hayi suka manje. Phendela imnyama we. Hayi wena suka manje. Hayi. Yezwa manje. Uzotrend uphendela imnyama. Hayi. Ngolayini wekhehla lami. La yini. Ayikho 50 rand wezithi la basuke beke bayafika bawuthola u50. Awu 2 ya uzokhokhela umnikazi wabo. Delivery is available. Delivery is available. Mawufika ufika umela. 100 baht. 100 sit in. Awumthethise kahle ke tata. Awumdonse la. The 51. Ngicela nitamati la. 50 about 10. Zane konke itamati. Ngizofaka la kusese. Mama bongela. Mama boy. Let's go away there. Onansi la. Ngibona la. La 50 ya. Sangoleni. La ya. Ne-70. Yeah. Nansi 70 kwenze kanje ngawubona. Hayi nosadda mabili 70 over. Then kuza ma 50 out 2. Sit in. Bese kuza i100 rand. Yeah. A1. Sit in. Deliver yonke indawo. Wena WhatsApp mina mina ngideliver yonke indawo. Wena WhatsApp mina wena. Siyangena. Siphe wabo nansi. Sengiyaphuma mina sengizoba offline. Sengiyaphuma. Sengiyodeliver mina. Mangibuye futhi ngizokwenza kanjalo. Ngiyaphuma sengiyodeliver mina. Sengiyodeliver. Address iyo le screenshot nje bese ngiyabaleka mina. Screenshot address. Iyo leyo. Delivery number yebona leyo. WhatsApp ungayifoneli WhatsApp. Hey WhatsApp. Asambe. Upriya aseke ngapho futhi unengane ngapha uyibekela ngemuva. Hamba zotshana. iWhatsApp ezokusiza kukho konke lokho. Ungayifoneli iWhatsApp. WhatsApp lo number leyo. Iprofile
ikumavidiyo izokwazi ukulekelela 0767781714 kuzoba lula. 5 minutes. Idelivery ka 50 rand eka 70 rand ibingapha.